Sanibonani guys, igama unqabileni basela mazibela kwababa ngomhla ka-29 June. Abazali baBahumi bamhlalisa phansi-ke uBahumi bamchazisela ukuthi-ke ukushada uZwelakhe kuze nobungozi obungakanani. Ushilo ubabakhe ukuthi mntanami, uyabona nje uZwelakhe uzokulethela nje ifu elimnyama. Wathi uBahumi, hayi bo baba ukhuluma ngani? Wathi wena usho ngoba ungaboni ukuthi lo mfana uphuthuma kangakanani ufuna ukukushada. Useke wakutshela yini isizathu sayo yonke lento? Athi uma wakhe, mntanami, useke washo ukuthi yingane ixhamazela kangaka? Wathi vele uZwelakhe ngiyazi kona ukuthi uyaphuthuma kakhulu izinto, kodwa yingoba siyathandana baba noma. Wathi ayikho yonke lento leyo, kuney'mfihlo kuloya mndeni, iy'mfihlo ey'nkulu oyoy'thola mase usungenile emshadweni. Ngithi mntanami, lo mshado wakamkhize awuzukwenzeka. Hhayi-ke guys, uBahumi waphatheka kabi, yabona ukuthi ngeke khona ukushaya amanzi. Nangendlela nje abazali bakhe asebegcizelela ngayo ukuthi amfuni ashade uZwelakhe, hhayi sekuyasolisa. Wahambile-ke wakuZwelakhe yomtshela ukuthi hhayi cha impela sengathi akuhambanga kahle. uZwelakhe wa-relax-a ngoba vele uhlezi erelaxile. Wathi khululeka wena sithandwa sami, ngizoloke nje ngifika laphaya kaMtawunge ngilethe inkomo. Bethi basa bathe bayayinqaba ngiphinde ngilethe esibili. Bethi basa bathe bayayinqaba ngiphinde ngilethe esithathu. Bayoze bavume. Ahleke-ke uBahumi ebona sengathi nje ijoke leyo. Ebona futhi sengathi ukuthi ngampela uZwelakhe uyaphikelela ekutheni-ke agcine emenze unkosikazi wakamkhize. Guys, akupheli-ke lapho. Uma kaBahumi-ke uhlulekile ukuzibamba, mane wahamba waya kaMkhize yena uqobo lwakhe. Wafika kumakaZwelakhe wayohlambuluka. Washo ukuthi hawu, yabona nje indodakazi yami, ngekwazi ukuthi izizigane la kuleli khaya. Nina le khaya niyathakatha. Hhayi, wathuka isimanga-ke guys. uMambokazi wathi ini? Wathi njengoba ngisho nje kuneqalekiso, kunazo zonke izinto nje eziyifa elimnyama nifuna ukufaka indodakazi yami kuyona. Kungathi mekuthi nifuna ukwenza emhlatshelweni bese nifake indodakazi yami kuyona. Cela nje ukuthi niphume kwindodakazi yami. Wabuya nje kwacaca ukuthi nje useyayazi yonke imfihlo yabo yobumnyama, so nje akafuni ukuthi uBahumi abe-involved kuyona. Yonke leyo nto leyo. Eyi guys, phatheke kabuhlungu uMambokazi. Lapho engazi nanokuthi-ke manje achaza athini ngoba ngisho iphika lo mama uyambona nje ukuthi uzama ukuzomtshela ukuthi lalela Bandla, ngicela usize ukhulume nendodana yakho ukuthi ihlukane nendodakazi yami ngoba imosha ikusasa lomndeni wami. Uyasho kumakaBahumi ukuthi bekade kumnandi kabi emndenini wakwaMtawunge ever since kwafika uZwelakhe nje bahlezi njalo bedonsisana kanzima, behlezi njalo bexabana. Uyacela-ke nje ukuthi uZwelakhe aqheqhe endodakazini yakhe ukuze-ke umndeni ubuyele esimeni owawuyisona before. Guys, kube buhlungu kwasisinda kwaba yitshe kuyena kumakaZwelakhe. Kodwa-ke uthe esephuma-ke umakaBahumi wahlangana naye uZwelakhe emnyango. Wathuka isimanga wathi hayi bo, ma, ufunani lana? Wathi hawu mntanami, siza ngakubona. Ngiyacela Bandla, bengicela uhlukane nendodakazi yami. Wathi hawu ngeke ngikwazi ukuhlukana noBahumi. Wathi ngiyacela, ngiyakuncenga. Ngicela nje ukuthi uma wukuthi uyathanda ukuthi sizwane thina njengomndeni ngoba siyabhidlika manje lapha emndenini wakaMtawunge. Uma wukuthi usafuna siqhubeke sibe umndeni, bengicela uhlukane naye uBahumi. uZwelakhe-ke guys-ke bathi ngesiLungu you are stuck between the rock and the hard place. Wangazi ukuthi enze njani ngoba uyamthanda uBahumi kodwa futhi akathanda ukuthi umndeni wakhe uBahumi uqhekeke ngenxa yakhe. Umane nje wabiza uBahumi ngasese wambizela emnyango ebusuku nje impela. Hhayi, uBahumi wathuka ukuthi ufunani uZwelakhe ebusuku kangaka emzini wakubo. Hhayi, wachaza-ke uZwelakhe ukuthi akasoze aphinde athole umuntu wesifazane ofana naye. uBahumi waxakeka manje ukuthi usekhuluma ngani. Wathi yazi Bahumi, ngifuna wazi ukuthi ukukuthanda ngiyakuthanda impela, kodwa ngibona sengathi thina sobabili sihlangane esikhathini esi-wrong. Cabanga ukuthi mhlawumpe like ngiphuzile ukukuthola noma mhlawumpe ngisheshe ngakuthola isikhathi sethu sobabili singakashayi, kodwa kona engikwaziyo ukuthi ngiyakuthanda. Ayi uBahumi wabona ukuthi hayi uyaliwa-ke manje la. Wathi uZwelakhe ukhuluma ngani? Wathi mntana abantu kuzomele ngikudedele. Yabo mekuthi
suka ngiyahamba manje la, ngizohamba ngingaphinde ngibheke emuva, nawe ngifuna ufulathele ungaphinde ubheke emuva. Hawu, wakhala uBahumi. Wathi kwenzakala ntoni? Wathi mina angifuni ukubhidliza ubudlelwano onabo nomndeni wakho. Kona ngiyathanda ukuthi sakhe umndeni wethu, kodwa kusizane ukuthi sakhe umndeni kube wena umndeni wakho nawe nibhidlika ngala. So yingakho ngikhetha khona ukuthi-ke ngikufulathele ngikushiye. Hhayi, wamane wakhuluma uBahumi guys, wathi hhayi umalume wakho uyena nje. Wathi ukhuluma ngani? Wathi uyena umalume wakho othe wena uza neyiqalekiso, wena awuza nefula emnyama, yingakho nje la ekhaya bengasafuni ukuthi thina sobabili sishade. Yo guys, ngiyaqala ukubona uZwelakhe ethukuthele kangaka. Akavaze savalelisa kuBahumi, akavaze asafuna nanokuthi-ke guys like athathe ihagi or abonge ngokuthi amtshele le information or ambuze ukuthi hawu, and then wena ubusuthuleleni sonke lesi sikhathi umane wangena emotweni guys, washaya u-accelerator, yaduma imoto yashaya yazula guys. Ngesikhulu isipidi lesi sibhekise-ke kulo baba lo oyixoki uDumsane, okuyena lo wenza ukuthi lo mshado lo walezi iy'ngane ungabe usaphumelela. Qamba amanga ahlaza cwe, ethi uZwelakhe-ke uza namabhadi, yingakho nje afuna lo mshado uphuthume kangaka, ngoba nje ufuna kahle kahle ukwenza uBahumi umhlatshelo wakhe. Yo guys, waze wabola umuntu omdala. But anyway-ke ngiyajabula ukuthi bandla uZwelakhe usheshe walithola iqiniso, usezokwazi ukuthi aye kulo baba lo amqondise, amkhombise ukuthi kahle kahle yena uZwelakhe kayi-1, owesibili uzomthela kwi-ID. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabileni Basela Mazwibela kwababa ngomhla ka-29 June. Abazali baBahumi bamhlalisa phansi-ke uBahumi, bamchazisela ukuthi-ke ukushada uZwelakhe kuze nobungozi obungakanani. Ushilo babakho ukuthi mntanami, uyabona nje uZwelakhe uzokulethela nje ifu elimnyama. Wathi uBahumi, hayi bo baba, ukhuluma ngani? Wathi wena usho ngoba ungaboni ukuthi lo mfana uphuthuma kangakanani, ufuna ukukushada, usekwakutshela yini isizathu sayo yonke lento? Athi uma wakhe, mntanami, useke washo ukuthi yingane